Kanti manje isikhathi sokuthi ke siye insizwa lapha ulungisane umfoka amavundla masingaba kengosi yethu la sithi khona sithokoza ngosiba namhlanje ke bazobe bephethe usonkondlo azobe ke ehamba naye sizoza ukuthi namhlanje ngabe usiphathelene umfoka amavundla sibingelela sikwamukele njani baba ZZ kama kanjani ayikhona hello zama khona stopha la silungisa imshini yethu sibona ukuthi ithini into masimaye kanjeni sekukhahlela isifongo ngabe siqondisile izinto kodwa ke kuyedala bazocofa amaqhosha bethu no babona ukuthi kuyalunga yini bese siyamthola ke uma uvunda nengosi yethu sithokoza ngosiba Bona ndimba yona ke le 1 2 1 2 mavuni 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 zama nakho into zama ndisiphoke ngesilungu la ngoba uNkulunkulu uyasifisela into ezinhle mamseleko ngiyaphila ngani yakithi unjani wena ngiphilile nami ngiphilile kakhulu siyathokoza ukuthi sibe ndawonye namhlanje usiphathele bani namhlanje lalela ingenze kakhulu before nje ngunikeze umuntu enguphathele ngifuna ukucheck ukuthi ukhona ngathi ubaba ekhaya ubaba wekhaya ubaba umseleko ukhona ngathi ekhaya yebo ukhona ubaba umseleko ekhaya no phela ubaba ekhaya ngathi uye lo ukhuluma naye wezehle No, angithi manje ngifuna ukuzolungisa leyo nto ngoba manje ubaba usesebenze kakhulu elungisa into enjalo. Manje manje ngithi ke ake ngimlethele izinto zakhe angazi singawenza kube lo Saturday siya kuyena mhlawumbe uzobe khona ekhaya. Ngibhizi kule mgqibelo umavundla asame ngale lesonto kodwa nje kuyosiza ukuthi ugijime ngempela. No, kodwa phela vele wezethi mangitshela mina le nto vele ayidingi wena noma ungangababikho wena mabe khona abadala. Lalela ngidlale wena mina izwe lethi izwe thina esizwe ngani mase sinifuna siyanithatha siyabonga kakhulu kodwa ngiyafisa ukuncoma umsebenzi wakho nganakwethu muhle ngohlobo olusabisayo siyathokoza nje ungabusama uyethusa ngendlela omuhle ngayo thina nje sabalandeli bakho siyathobeka njalo masithola ithuba lokukhuluma nawe siyabonga kakhulu wena ngikuphathela umunye wosonkondlo ke la usesigabeni ngempela esisabisayo abantu engifika nabo la angibazi nabakho abekho ngisho la emhlabeni omunye wabesifazane kulenyanga abantu besifazane siqhakambisa nje ubuciko babantu besifazane imbokolo sithi imbokolo dinama wathinta yona uzokufa ngiyakutshela siyabonga kakhulu yazi Kadake asikubeleleke sikamukele emsazweni ukhoze FM ohlelweni obusuku obuhle kuyona ke lengosi la sithi ke khona sicikoza ngosiba uhlelo lungisane ke umavundla isibongo senze show njengoba bengishilo kulelo hour okuyi hour lenjabulo sibiza happy hour silethe intuthuko ke ebantwini bakithi intuthuko nje umqondo mabe kuukuthi ke usilalele namhlanje wangafa waphuma usafana naqala hayi kusho ukuthi usenkingeni mntakwethu kufuneka uphahle kufuneka uwenzele isiphandla kufuneka wemuliswe kufuneka wenzele umhlonyane unakhona imbozi ilengiswe la kuwena emhlanje ihlinzelwe lapho ngoba kusho ukuthi wena uyinkinga ngempela ukubheke nje bonke laba bantu abasilalelayo kusukela baqala ukusilalela impilo yabo isishintshe ngohlobo olumangalisayo ayigcinanga nje ngokushintsha ngokomqondo nangokwenhliziyo iphinde yashintsha kwesinye isikhathi nakaningi even nangokwesimo somnotho ngoba lezi inkondlo nalemsebenzi sisuke sokunikeza yona ihamba indawende ekuthenini thina nawe sivumelane ukuthi senza kanjani uma ngabe sifune sesicommercialize ayikho into engithokozisile namhlanje njengokuhlangana nabalapha kwa Department of Arts and Culture sivumelana ngezinye zezinto ebe ngithi mina sisingavuma manje ukuthi ezinye ngesazenza ngaliyandlela ejwayelekile nesasijwayela ukwenza ngayo ngesikhathi kusaqala okwenzeka sekufuna manje singene kuma latest technologies sibheke indlela ezintsha zokuqinisekisa ukuthi akusekhona nje ukuthi siya recite uyahamba
hawu welele sishaya idupa ke sishaya izandla ke hawu washaya umntwana kwesinye isikhathi uyothola ukuthi kusalungiswa intambo lapha ziyatripha njengoba desho nje lapho umamsele ku intambo ayifuna ukulunga nisibizelene ingane yenkondlo ngesikhathi saxhuma intambo ikizosha inkondlo nanga ngempela kwengane yenkondlo gijima yothi isalungisa intambo kusatest imic ingane isatsho isitimela sahamba isitimela ilungu intambo chasolwa namse right sebonga hawu ingane singakwazi ukuthi isitimela besithini why because vele bisetshenziswa nje just for gap filling so sisesigabeni la sithi khona ubuciko bethu siwabonela amaciko even nangesikhathi seCovid yasebenza kanzima ukuyiveza ukuthi no nathi siyabantu futhi lokhu kwangempela for the mere fact ukuthi siyakwazi ukuthi fill up iJesus Dome eGoli igcwale sithi fill up iOrlando Stadium igcwale sithi fill up iMoses Mabhida igcwale leyo nto ikutshela ukuthi lalela singabantu bokuwongwa nabantu bokuthathwa serious so ke ubuciko bukuleso sigaba uma abantu sesikwazi ukudayisa amatikiti amantu othi itikiti lithi 1300 ukungena nje uyolalela lelo ciko lisiko likhona leyo nto ikutshela into enkulu kakhulu ngomnotho so iyabaleka ukuthi while bona iningi labo liyenza lento out of passion ne out of calling but at the very same time sesisesikhathini lafuneka sivumelane khona ukuthi ngalesikhathi amathuba ezemisebenzi engasekho ususebenzisa noma yini okuyiqasha wenza kanjani ukuthi ubuciko bakho buhambe buzofika kuleso sigaba lengosi ke ingalokho sisuke sizokucebisa ngayo yonke indlela ngamagama nangamazwi bese sikucebisa futhi nangolwazi olusuke selizokufaka namhlanje ke senzeke okufanayo sithatha abesifazane kodwa ngithi abasebancane sine enhlanhla yokuthi isikhathi esiningi sikudibane nabo kodwa ke asivalelile ngaphandle nalabo othoda hayi sebethe ukukhula labo sibabiza ngokuthi ama young adults ngoba asikholwa ukuthi khona umuntu ukuthi mawuthi umbiza address ngokuthi usemdala athi hey no anto ngaka wena no mama ngaka wena so naye ke siyam accommodate ukuthi sithi hayi my young adults uthi umbheka hi ngomuntu wa1972 nje akavumi ukuthi mdala so ke nabo ke siyababiza simeleleke kuma pages ethu Mavondla Media Experience TikTok uFacebook nakhe yasenibona sebeqwalile already basibona lesi siphalaphala senkosazana ufuna ukubuka isimangezana ufuna ukubuka inamba zenyuka phambi kwakho ukuthi mawuke wathi nje hey ngiphethe isibhamu lapho engidubula ngaso magazine lapha ku Facebook ubuke lapha ku Instagram ubuke lapha ku TikTok inamba ziyashuta zithi hawe ma bazokhomenta nje ngalokho siswile ukuthi uphethe abesifazane hey naku sebefekile semikelela ke bakithi kuma reading and writing clubs DUT UKZRNMUT Samonani go UZ nama TVET colleges ahlukahlukene nazo zonke ke izindlu zobuciko esizazi ezahlukahlukene hlose ethe enkulu ukuphakamisa leso simo ke njengaleso ibangle angutshela angutshela babu Mavondla Media Experience ipage lethu osilandela kulona uphinde usho uPaula kwakho manje kukhona okuthile ke mhlawumbe ukuqaphelayo noma ke sifunde isithilo sekufuna ukusazi nangothile wesifazane sikuphathele nosemncane sinqazi lesenkosazana esisuka lapha hamze Beckville kodwa ke abakhona ku TikTok ikakhulukazi buka lezi namba abakhona kodwa ke ku TikTok ngiyazi ukuthi baqinisekile ngokuthi bayamazi balazi leli lizwi bayawazi futhi umsebenzi wakhe abanye kade babebuza kanti uyofika nini yena ukhetha abathile abanye sebebhale ngisho nanenqembe Mavondla uyakhetha wena letha labo abanye balethi ngoba kuzokwenza njani hayi ke sefikile namhla hayi kuzothi dweka hayi khona phela bese singaze understand kanti khona nabanye ababhiyozayo kwenye indawo igama lakhe uNokwazi Iqhawekazi owakwashando lalela wenza kakhulu ngizombingelela akaphiwe ke ukuvuma uvela ngene enkondlweni sabona mashando kwaqhuma isililo segazi bantu besifazane nenzeni kwaqhuma isililo segazi bantu besifazane nenzeni athi omunye Nokwazi isililo sehlule sibhlungu ngoba sibe sabheka umnikazi sihlasela kwasana okwenzala abantu kubhlungu ke nokuhlasela umphefumulo wesidumbu kwanawe ungasazi wasigcinaphi ubabona behamba kangaka umoya wethuna uphezukwabo uqhubeka ubabuze kwaqhuma isililo segazi bantu besifazane nenzeni athi omunye ngiyanicela ningangehluleli kepha nami nginomthelela nginokufika noplastiki ekhaya ngibe ngingasebenzi athi umama mntanami usebenzile
Nginokuhamba kungaziwa ngilibangisephi inqobo mangibuya nokuya ngasethunjini ngoba ngisebenzile. Ningalinge ningahlulele nesimhlasimpe ngoba nakho ngingafundile ngoba ngifundile mina. Kwamsebenzi loyo nguzamile kepha namanje akukho nawodwa engisawutholile. Qhubeka ubuze. Kwaqhuma isilo segazi bantu besifazane nenzeni. Athi umunye umama ngiyakufisa ukukhuluma mntanami. Kepha mina ngenza isifungo nenhlupheko phambi komfundisi nabantu ngathi ebuhleni nasebubini. Mina nawe sohlukaniso ukufa. Akabange sawaqedelela amazwi akhe izinyembezi zalishwa lonke usizi lakhe wanginika ipheshana wathi usiyosala usibafundela. Nanga amazwi akhe. Ngiyacela ungidlulisele. Ngicela ungidlulisele ungikhulumele. Lamazi hleze azothola indawo enhlizweni zabo qede bangikhulekele. Ngisadla nhlamvana ngihlulekile ukuzikhulekela. Ngivukelwa uhlamvana ontanga uma beqhoshelana ngomnjalo bomhlanga owami umhlanga waphuka ngiseyinhlamba. Ngisilo sengubo ngihamba elami ithikithi lagibelo wami ubaba. Noma bengidlala nontanga ubengibiza sinazibethele ngobumina ethi umuke wathi vu. Lawa uyewathola ngezandla kobe ukugcina kwakho ke lokho kubona ubuhle belanga nomnjalo bomhlaba noma sengikhala shuse sami sibibithwane besishushuzela wakho unembeza ngoba phezulu kwaso ubekwazi nokungilala. Ngiyacela ungidlulisele ungikhulumele. Lamazi hleza azothola indawo enhlizweni zabo qede bangikhulekele ngoba ngisadla nhlamvana ngihlulekile mina ukuzikhulekela. Akusibo ubude bethambo lami lo benibubonayo. Imithwalo esemahlombe ami engisindayo ngoba sengisho senkhala kowami umama ongizalayo. Ukhuzu yeshwama yilamazwe engiwakhuluma uthi ngani. Uyayibona kodwa lemvo isukelayo. Lo muntu uyena osondlayo sinakekelayo sinika konke sikufunayo nesikudingayo namhlanje wena umjikelayo umbophisayo. Uyayibona kodwa inkahlakalo ngano nayo. Ngibone kungcono ngilibangise emalibeni. Lapho ngovusa ukubithona sami sovusa unembeze ezilwaneni icule itshiloze zithi thula. Kusemathuneni lapha phumula kusekuphumuleni lapha kwaqhuma isilo segazi bantu besifazane nenzeni unokwazi Iqhawekazi sanibonani. Iyavuma ke iBackville uyavuma ke umzinyathi simelele majuba niyaphila Herigwala lapho sisonke baphila abantu ogwini eThekwini kwilembe Kingcetshwayo sambona nemkhanya kude naseZululand akazi ngicanda wabale wonke lama district bakithi ngokwehlukahlukana kwawo abanye bathi ka showcase lo wangakithi ke lo bezwa indlela okhuluma ngayo ngoba khona ezinye izinto esuvule wazenza wena ukwazi khona ubhale lapha ngisazombheka nje uthi awuyavele yehluka ke lembongi imbongi neziningi ezehlukile kodwa engicanga ukuthi uvele wafana ngakho uvele wangena endlini zethu ucishe sonke wathinta into eziningi ezinye zazo engicabanga ukuthi ziyimiba esithi ngesixhosa edla ibunzi ihloko ngqo ezithinta ekhaya ngaleko ukuthi ngize ngiqale ngene lapho angikubingelela ngibanga ngisakunika zethu lokuthi uthi yebo nkosazana uyaphila hawo yebo ngiyaphila baba Mavundla ngiyaphila wangikhumbuza ngekhathi zami mntanami ngisathi mangehla ngiyaphansi empuleni lapha ngikudla ngifakisa isagila sami ekwapeni ngibona inkosazana lapha bese ngifona unkosazana kodwa ke uyaphila kodwa bese ngibuza nabase angiqale kwabesekhaya baphila ekhaya baphila bonke ekhaya kuhle konke Nkosini amen manje uthe sofica bani umama ekhaya nizofica umama ngiseChesterville njengamanje kodwa futhi ekhaya kwelinye ikhaya kunamakhaya amaningi ekhaya laba abanezindleni okay elinye ikhaya nizofica umama futhi nakhona amen manje ngoba lolu daba lifuna ubaba ngifuna ukucheck ukuthi ekhaya ke la isofica khona ubaba indabuko yakho usuka eChesterville usuka kumnendawo unokwazi wakashando yena Iqhawekazi ngisuka empangeni kwesakamthethwa eMabuyeni Bonisanani orphanage anake khona ke into ekhona bafo ya uthini ngiyayibona yazi yini indlela econnectwe ngayo namhlanje mana ke akhona indlela engifuna ukuyizama ngayo nomfuna ngusendele ngale ndlela yami hayi mana uthi siphinde siyicheck la mana uma njalo uma nje kanjalo kodwa engifuna siyicheck la
Ngiyayibuka nami la ngiyasho ukuthi hayi le level yasingenzela kanje manje. Anaka. Ngizocisha leyo level bese ngingena ngala umonitor kancane ngiyacisha ngala. Okay. Bese ngivula la. Okay. Let me check. I think I'm gonna use the same link. Let me check if it's gonna work before you even send the other one. 1 2 1 2. Yeah, distort. 1 2 1 2. 1 2 1 2. Okay. Okay. Awukhuluma sis. Belele uthi mina Nokwazi. Sanibona Iqhawekazi. Uyezwakala. Okay. Ngicine lapho, kathi ngicine lapho ngidistorte khona lapho khona ngizoqala khona. Bese aqala inkondlo yakhe. Hayi uqedile ke manje ehlisa lapho nje ngimfaka enkondlweni. Okay, sure. Kwaqhuma isililo segazi bantu besifazane nenzeni. Athi omunye Nokwazi. Isililo sehlule sibhlungu ngoba sibe sabheka umnikazi sihlasela kwasana ukuyinzala abantu. Kubhlungu ke. Nokuhlaselwa umphefumulo wesidumbu kwanawe ungasazi wasigcinaphi. Ubabona bekhala, ubabona behamba kangaka umoya wethuna uphezukwabo. Qhubeka kodubuze. Kwaqhuma isililo segazi bantu besifazane nenzeni. Athi omunye ngiyanicela ningangehluleli kepha nami nginomthelela. Nginokufika noplastic ekhaya ngibe ngingasebenzi athi umama mntanami usebenzile. Nginokuhamba ngingabuyi kungaziwa ngilibangisephi inqobo nje mangibuya nokuya ngasethunjini ngoba ngisebenzile. Ningalinge ningahlulele nesimhlasimpe ngoba nakho ngingafundile ngoba ngifundile mina. Kwamsebenzi loyo nguzamile kepha namanje akukho nowodwa engisawutholile. Imina omdala osakhulile. Kunabantu kumele belale bedlile eqhubeka kodubuze. Kwaqhuma isililo segazi bantu besifazane nenzeni. Athi omunye umama mntanami ngiyafisa ukukhuluma. Kepha mina ngenza isifungo nenhlupheko phambi komfundisi nabantu ngathi ebuhleni nasebubini. Mina nawe sohlukaniswa ukufa. Akabange sawaqedela amazwi akhe, wanginika ipheshana izinyembezi zalusho lonke usizo lakhe nanka amazwi akhe. Ngiyakucela ungidlulisele. Ngicela ungidlulisele ungikhulumele. Lamazwi hleza zothola indawo enhlizweni zabo qede bangikhulekele. Ngisadla nhlamvana ngihlulekile ukuzikhulekela. Ngivukela uhlamvana ontanga uma beqhoshelana ngomjalo bomhlanga owami umhlanga waphuka ngiseyinhlamba. Ngivukela uhlamvana ontanga uma beqhoshelana ngomjalo bomhlanga owami umhlanga waphuka ngiseyinhlamba. Ngisilo sengubo ngihamba elami ithikithi lagibelo wami ubaba. Noma bengidlala nontanga, ubengibiza sinazibethele ngoba mina ethumuke wathi vu, lawa uyowathola ngizandla. Kobe kugcina kwakho ke lokho kubona ubuhle belanga nomjalo bomhlaba. Noma sengikhala, shuthe sami sibibithwane beshishuzela okunembeza ngoba phezukwaso ubekwazi nokungilala. Ngiyanicela ungidlulisele. Ngicela ungidlulisele ungikhulumele. Lamazwi hleza zothola indawo enhlizweni zabo qede bangikhulekele. Ngisadla nhlamvana ngihlulekile ukuzikhulekela. Akusibe ubude bethambo lami nobelibonayo. Imthwale semahlombe ami engisindayo noma sengikhala kwami umama ongizalayo ukhuze yeshwama maze ngiwakhulumayo. Uthi ngani? Uyayibona kodwa le mvo isukelayo. Lo muntu yena osondlayo sinakekelayo sinika konke sikufunayo nesikudingayo namhlanje wena umjikelayo umbophisayo. Hayibo ngani uyayibona kodwa inkohlakalo nayo. Ngiyakucela ungidlulisele ungikhulumele. Lamazwi hleza zothola indawo enhlizweni zabo qede bangikhulekele. Ngisadla nhlamvana ngihlulekile ukuzikhulekela. Ngibone kungcono ngilibangise emalibeni. Lapho isibubithona sami sosivusa unembeze ezilwaneni icule itshiloze zithi phumula. Kusekuphumuleni lapha thula. Kusemathuneni lapha ngiyakucela ningidlulisele ningikhulumele. Lamazwi hleza zothola indawo enhlizweni zabo qede bangikhulekele. Unokwazi Iqhawekazi sanibonani. Hey, webafethu ushaya kwavele kwami emshini wemntakashando. Wavele washaya imshini yajama.
yavele yanqamuka ngizwa sekufonelwa le kugula kuthiwa ninqamuka esathi sinilale nayo ingane besivele yashaya kakhulu ingane yavele yona kukhona umunye ofonayo le ezantsi eSouth Coast le kuyingolweni uthi hayi ingane yangakithi leyo yala ingolweni lapha ngithi mina hayi uyayazi utshena so ke bengisathi ngisabuza lapha sisakhuluma wena ukwazi ukuthi baqinisile labo bantu qhamuka le ingolweni sawubona nkosazana yebo sanibona gama Nokwazi wakashandu Iqhawekazi ngiqhamuka kwesakamthethwa empangeni emabhuyeni no wanda ke kodwa ke mfana bekufanisa nabangakubo bengisatshela nje umlaleli lapha ngathi iqaleni ukuthi khona obhalile lapho uthi awu yavele yahluka kamnandi ke lembongo mangiqhathanisa nezinye imbongi basibuka lapha live ku page lethu ka TikTok Facebook kanjalo no Instagram Mavundla Media Experience bayasho ukuthi no yehluka mina ngithi ke wehlukile unjalo into enguthanda ngayo usuvele waqhubeka waqhubeka la osonkondlo bethu abaningi abavele benze khona umuntu avela ngene endlini yakho azokhuluma indaba zala endlini ayikhulume njengoba zinjalo ninabo ubungoma phakathi mhlawumbe sikubingelele bese sichecka nje nkosazana ngoba umsebenzi wakho muhle ngihlangane nawe ezinkundleni no ngihlana ngenkundlezi eqhuma sahlangana nabo umcaza ngikhumbula sahlangana sase-DUT yiBlack Winter lapha yes Steve Biko sahlangana lapha guys manje ngathi ngiyeza ngakuleyo ndawo athi ohlabelela kahle ungangidluli Jesu athi nje mangithinta umphetho uNokwazi omunye wosonkondlo namaciko kwesasibacela wenza isiqiniseko sokuthi no nawe uyavela into engayithanda ke nengayiqaphela Nokwazi nawe ngakutshela futhi ngicela ngakufica usemncane kakhulu uma kukhulunywa ngomkhakha wezenkondlo kodwa ngikubukile ukhulela esigabeni sokuthi ayibona nginokwazi ngithi ngimnakile nginokwazi ngathi ngiyamnaka manje kakhulu into engiyiqaphelile nengiyibone ngawe uyathanda ukuyibandakanya nezinkondlo 1 uyathanda ukuyibandakanya nabanye osonkondlo 2 make kwavunwa nje stage la kuthiwa khona no nasi stage abantu abangene abantu abakhulume uvela ungene lapha usungasho yini ukuthi kahle ke nanso ke into ekukhulisayo imihla namalanga kungenjalo yini le ekwenza ukhule emkhakheni wakho wezenkondlo before nje kuze ngifike kutheni ngiqaleni inkondlo into eyenza ukuthi ngikhule emkhakheni wezenkondlo kakhulu ayikho edlula ukuthi ngibe khona lapho khona amanye amaciko right ngoba ngasonke isikhathi ufika ufica amanye amaciko ufica indlela eziningi abenza ngayo nawe ufunda ubone emaphutheni akho ngoba ngeke ngize ngikhule mangihleli ngedwa ngitshela ukuthi ngisonkondlo mina angizazi ukuthi ngisonkondlo kusho bona abantu abasebelalela inkondlo ukuthi inkondlo bona bavumayo manje ke ngikhathi ngihamba nawo nabanye osonkondlo ngiyafunda kuningi engikutholayo and nami ngiyazibona ukuthi okay ake ngisuke lento engiyibhalayo ke ngibhale kanjena ke manje ake ngiye phambili hayi lalela bana wenza kakhulu vele ke ngenxa yesikhathi ufuna uvele ungixine nje ngithi mangisebenza lapha negenge sivo caba ngangixini ayingixini yabona so kodwa ke kuloko ngifuna sivele sibaxine ngenkondlo kunale nkondlo yakho ethi ngahamba ngavalelisanga kodwa ngikwazi ukudlula kule nkondlo le ngingazange ngithinte ngoba uthinta udaba ezinkulu indaba zobudlelwane child abuse khona la uthinta khona ukuhlukumezeka kwengane uthi ngangiseyinhlama uthi kuvele kuvuka uhlevane ngoba mina obami umhlanga wephuka ngiseyinhlama isobalalele bona masikhuluma ngobuciko suka hamba niyoshona abantu bami uthi mina wami umhlanga wephuka ngiseyinhlama owami ubaba athi uma wakhe athi kodwa lemvo isukela umntanami uzoyithini manje yonke le nto uthi bengasebenzi kodwa mangibuye no plastic athi uma umntanami usebenzile siyayibuka zonke lezo zinto ungasho into ihloko obhala ngazo zisima kanjani bhala ngazo inkondlo xa yezeze politiki noma ukhuluma ubhala ngani noma ubhala ngakho konke ngibhala inkondlo ubhala inkondlo kodwa esikhathini esiningi ngifuna ukwenza sure ukuthi inkondlo yami ayithi kube umnandi benkondlo kubantu abayalelayo kube khona isifunda abazosithola bephinde futhi besizakale kahle enkondlweni yami bexwayiseke ngalokho abazoxwayisa ngoba thina abantu abasha isikhathi esiningi asikhulumi noma sikhuluma ngeke uzungithatha yabo mengakhuluma mina ke nje mina sekuthiwa ngiyakhuluma angeke uzungithemba ukuthi uyadlala lokho bajwayela ukudlala vele kodwa uma kufika usonkondlo ashinto noma ubani uzoyilalela ngoba useyisho in form of inkondlo
lalela ngiyakuzwa mina uyithathe inkondlo uthathe emabhuyeni noma uvuke ucosha la emarket lapho uthawahle ngeteksi ngikhombula emabhuyeni akhumbula emabhuyeni ngikhumbula uBK uvamchunu umngane omkhulu lapho uthi ngathi kubo noma sekhaya kuma ngakhe emabhuyeni maphusisi kodwa nje usuka kuleyo ndawo ubuyeni angiboni kodwa ubuyeni emabhuyeni khona emabhuyeni Sengibona nomabhweni ngiyakubona nabo nje hayi ingoma lapha khona ingoma lapha kushawusha man ucula isicathameya lapha emabhweni inkondlo bayibuze bayiphendula hayi bo uyithatha lo mntwana uyithathe ephiki usufika la eThekwini inkondlo nami ngisho ukuthi ngasuka naye emabhweni ngoba emabhweni abazi ukuthi unokwazi uyazazi inkondlo okay bathuka nje impela umhlolo ukuthi hayibona ukwazi nansi ingane wena sasithi ukwazi usho nanokukhuluma kanti lithoke inkondlo ngiyithole sengiyithola nje ekuhambeni beyivele ikhona bengibhala ngisafunda ngisaba ukukhuluma because bengumuntu oyisabelayo ukukhuluma abantu abanebasaba so kwakhona nje umuntu sishasha ukuthi kodwa inkondlo lento oyibhalile yeah mase thi hamba phela uyoyisho ngathi hayi ke sese inkinga yaqala lapho hlanhla leyo ke mase ngiye college bengifunde Uppersbush Coastal College yes lapho ke kwakunama competition nje ngithi ngiyibukela angase ngizwa nami shuthi yabo inkondlo iyavuka ke iyavuka kumnikazi wayo isento mikhona ku ngase ngisinama ke ngafika lapha ngabona ngasho kwathiwa inkondlo le nanga umuntu owinile ngathi hawo shuthi ngiyakwazi lalela inkondlo wena okwazi isidumu sento ivele ivuke nje emphathini ume phakathi kwabantu uthi uyabalalela abanye ya ivele idilalela nami sengivukile ngizwa kuthiwa ke wathi uwina nje wavele wahamba ungasavalelisanga awunginike leyo nkondlo ngoba ngizwa kuthola inkondlo ozoyisho manje wayisho lapho phela emva kwase Uppersbush wathi nje umuntu wawina wavele uhamba ungasavalisa awungishayi lapho mntana ngahamba ngingavalelisanga singaxabananga bathi sebengijija bengibhinqa ngamagama bethi kawugotshwa owahlula abanikazi ngahluleka lokubakhumbuza ukuthi ngabasindisa kwelenyumba sebekhonjiwe kuthiwa bazisalela phansi laba ngalenyo bisokwesela mina ngafana nowavundla kwesaba isibeletho bathi noma sebengiphica ngezaga nangezisho bethi sihlahla kasinyelwa ngaphelele lokubakhumbuza ukuthi sasinisolwa yimina lesi sihlahla themba laso loqhakaza ngelinye ilanga lavuselelwa yimina ngingawonela kanjani ke umthunzi wokukhosela mina bathi noma sebevalela ithemba lami lokuphumelela ngasebenzisa lokuphokophela ukuze ngiphumelele ngaphumabelele ngaphenduka ukhanda limtshela uMathanda mina ngahamba ngingavalelisanga singaxabananga mina nemvana kaJuda wangafunga sitshelekene ngamagama noma incwadi engcele ibhalwe ngami uqobo ngoba intshumayelo ibivuka kakhulu uma kophakanywa ngelami igama isinkwa semihla ngemihla mina bese ngiwukudla komphefumulo kubazalwane ngahamba ngingavalelisanga singaxabananga abanokungibona bayasho bathi uthandaza zakhali ngabatshela uzama ukuvuselela wakho unembeza engani ububakhe bubusithile ubuso bukaMdali kuyi bheka ke ngoba isandla sakhe asinzima ukuba singamsindisa kanjalo nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingamuzwa kepha ububakhe bubusithile ubuso bukaMdali kuyi nangandlebe enye ngiyezwa bathi ungibeka amabala ungiphica ngobende inyama ngayidlanga uthi mina ngwanhliziyo ngiyise sengaphumela mitafula ngibadayisela ngenyama yomlenze nisize nimhlebele ngekathi bengiphumabelele lapha babevalele khona yami impumelelo kwasala kwavuleka mina nayo sahambisana unokwazi Iqhawekazi mntanami sengiyazi ukuthi ubhala ngani ngibhala ngeindaba ezinkulu zasezulwini buka ke ngifuna ungenzele kunale nkondlo yakho ngoba manje babhizi bashaya ihlombe ethi anginandaba nehlombe leli siyabagiva ke ngifuna sibagive kodwa ke ngiqale lapha ku TikTok wehlukile wena okwazi athi wehlukile kusho umthobisi imbongi yosizwe uyacula lapha uthi wehlukile uthi awulinganiswa ngiyabona evuma lapha nolindo kuhle umfambatha kuthi ubani igama lalento igama lakho unokwazi Iqhawekazi shanda ubuya lapha empangeni emabhuyeni usemsazweni Khoze FM ohlelweni ubusuku obuhle kwingosi sicikoza ngosiba ziveze wethu shaya mfana sambe kusho ke usibona kuhle mfazi ngomunye futhi wasonkondlo esimesabayo kakhulu ukhona naye wow italente ke alithenga kusho ke uThabi yazi ke isihloko nje sisodwa ngahamba ngavalelisanga siqedile kusho ulindo kuhle ngesikhathi ke usizwe nduno odlalela emnandi
basiyayithulela ubalo omunye ke ubani lo uNtandohwa uthi ke mthiya Shandu kaNdaba wayisho ke indaba incindezelo ubona ke ubaba yena ukhuphukelwa inkanuko bafethu uThixo asisize yazi uThixo asikhweze kahle man hey ngivele ngiphatheke kabi ngoba siphuma emakhaya Nokwazi sinengane ezinye sizele nathi futhi sizelwe xa kwakuthi kusuke sekwenze njani usubona ingane yakho ngelinye liso lento angiboni izoyilwa ngejele lento ifuna ukuliwa nesimo somqondo nenhliziyo nokukhula komuntu washo ke Mavungama umthobisi imbongi ayiyakhuluma ke kakhulu lindo kuhle Mbatha uphathisiwe ke lo muntu webakithi please ask about me umfana gogo khuluma mntana nami abazifuna gogo hello mfana gogo enhlanjani ayikhaye mfana gogo bona mfana gogo ukanjani ngoba sothi na mfana gogo sefuna ushaya uthi ucela umveza mfana gogo omunye wabangani bami ngibathole khona la ku TikTok okay usenkondlweni akekho enkondleni but uyi photographer usuhlangene kodwa nogogo wakhe mabusakadazela manje Nokwazi usulapha kwathetha amacala simbonene nogogo kamfana asikahlangana nogogo kodwa nje umngani kuhle konke Nkosi yami umfana ngiyakuzamela njalo lapha nawe ungalokhu phela nawe lokushona le naleni sibelela unyezi usihle umunye ke oclean ngohlobo lubanzayo uthi Iqhawekazi ke Nkosazane iphimbo lentokazi kusho ke ucebo ugumedlalela bona iphimbo lakho mfana ngazi ukuthi ngavele ngifunde indaba namhlanje ke sizokhuluma ngesiteleka esithathe ngobusuku bonke Gilugile usemsazweni ukhozi ke siyakukhumbuza ulaleleke lengozi her story of getting into poetry is quite the same as mine kusho ke uLusi Impondokazi naye ke usonkondlo lapha eUKZN ungene evening masatma ke kuloko ukhethiwe uyavotelwa satma 51 I think bese kule number ke yakhona ke ngasayikhumbula ithini hey imlowo ngihlezi ngibhala but ke ukukhuluma ngesabo kusho unqobele lalela wenqobele uyayisabu lento yehlombe lalela wena na khona lenkondlo yakho ke mfana kade ke bethi Mavundla umusu esefikile sacela wenze sure ukuthi usishayela lenkondlo ethi anginandaba nehlombe leni yazi lenkondlo mina bengangisho lenkondlo mase bengishayela ihlombe ngase ngiyabatshela ukuthi hayibo leli hlombe benilishaya ngelenu ngoba mina anginandaba nehlombe lenu kuba ngumtshingo ubetho ngubani umgodo nganokwanja kade yangiqala kowezibi ningilunguza kusobalana nithi umdala kangithathe ngoba phakathi kwenu wayengekho wayesengasa angiphathi hey ngoba nina kade ngangibulala uma namanje intshumayelo yabafundisi benu nisahlule kokuyilalela njengeziyalo zabazali benu nihlule kokuyigcina kuhle komntombi benu senifuna ukushayela mina ke ihlombe ngathi lezi zinkondlo zami niyazizwa okokuqala nahlulwa yiphimbo lami phambi kwamehlo enu ukulizwa niyongishayelelani ke ihlombe mina ngempela buka anginandaba nehlombe lenu anginandaba nehlombe lenu uma namanje intshumayelo abafundisi benu nisahluleka kuyilalela njengeziyalo zabazali benu nihluleka ukuzigcina niyongishayelelani ihlombe mina hayibo simakade kulungile hayi kuyenzeka kusho nabo bafuna ukulishaya ngenkani leli hlombe noma usushilo nje ningalishaya usisiyakhumbula sisekhaya khona ngoza mntana ya mama all right babe funa ukungishayela ihlombe ngenkani ngoba nani nenza nje anginandaba nehlombe leni eyokuba ngumtshingo ubetho ngubani umgodo nganokwanja mina kade yangiqala kowezibi ningibuka ningilunguza kusobala nanithi umdali akangithathe ngoba phakathi kwenu wayengekho wayesengasangiphathi hey ngoba nina kade nangibulala uma namanje intshumayelo abafundisi benu nisahluleka ukuyilalela njengeziyalo zabazali benu nihluleka ukuzigcina kuhle komntombi benu senifuna ukushayela mina ke ihlombe ngathi lezi zinkondlo zami niyazizwa niyongishayelelani ihlombe mina yini eyodala ukuthi ningishayela ihlombe niyongishayelelani ihlombe mina nahlulo numani sahlulo kungihlephelele kule madlana eninayo nihluleke ukungicosula nalezi zinkondlo zami mina ngazi nizilalela kanjani ngoba unambeza wenu ufana nesimilo senu konke kade kwaniphelele anginandaba lehlombe lenu mina
Imfudumalo yamathanga yangihlamuka ngiseyinhlamba. Kufana lesitho sowesilisa ngasazi ngisekuhlaza. Ngikhule ngokuhlukileke mina ngikhule ngebelele ndoda. Ningathuki uma induku wesigawule ekhaya ngithungathi uthando lowesifazane engalitholanga. Ngabona okuningi okungabonwayo yikho okuningi futhi ngingakubonanga. Eyami imbewu mina kayiniselwanga yahlwayelwa nje kayihlakulwanga ngephutha yahluma kwanami kangikhulwanga imfamona zasheshe zabona zayisobozela ingathelanga esami isithelo sadliwa sisehlaza kweyami inhliziyo libafazi amalukuluku izinyembezi umfula wezinyembezi ziphebeza amaloba entombi engasentombi emntombini bayo likhiqiza amatshe uzamcolo okushaya uhlomile vela kusili ibutho abafana lapha kuvuka inkanyamba kudliwa ichwane lemvubu sacweba isiziba anginandaba nehlombeleni ngempela niyongishayelelani ihlombe mina sengaphenduka iswela mgwaqo ngithungathi inhlala kahle ngafunga mina ngabelethelwa endleleni mina nani sehlukile nina nidlula lana kanti mina ngithi kusekhaya la ngispoke sengozi yomgwaqo ngiyafunga bheka angilandwanga la unokwazi Iqhawekazi Bona lana wenokwazi vele wamdala futhi lokho okukhulu wamdala ngisho kunabadala bakho amagama akho akuwona walesi sikhathi nangendlela owahlele ngayo akuveza ongeyena olingana nabaningi kusuke sekuyilesi sikhathi ke la ngisuke sengithi mina ubhala ungayeki kwesinye isikhathi noma ungazi ukuthi ubhalela bani ukhona osokumbhalela yabona musathi uyimbewu engatshalwanga but iyahlwanyelwa nje yanganakwa yasivela isuka imila and yathi ngenxa yokuthi vele ayinamnikazi nowayihlwanyelela kanakanga yathi noma isimilile base beyithathela njengakatheli bayisobozela eyidalela baninga banjalo uthi wena mina ndlula lana mina ngithi seka hayi lalela lengane yekeni lengane emsazweni ukhoze FM akusibuka ama comments akho lapha ku page lethu lika Facebook Mavunda Media Experience my Iqhawekazi ke ngempela leli isizulu ke sakho siswami siqondile futhi kasidinge ukutolikwa kusho nelisiwe walapha kwamanqele umphile umakakinathi mamamdlaloso uthi ke nokwasisi inhlinto yakho kakhulu Sithembisa Mavunda uyashaya kusisi ngiyamazi nami Sithembisa Mazibuka ulapha eMgababa area 6 ngesikhathi ke ungwenye Brandon ubonge ukuthi washo ngane yami ngizwile mina ngingalunywe izinja nathi lapho usombululo mfowakho uthi ke ngisipokwe sengozi yomgwaqo angilandwanga uThabo Magagula uthi ke niyongishayelelana ihlombe mina anginandaba nehlombe lenu Mavundla mina ngiyayivuma ke lentokazi ngiyithanda ke nje inkondlo yayo iyakha kakhulu uThabo lo Magagula anginandaba nehlombe lenu kusho uPama la khona bevele lindele nje ukungena kulo ndawana le hey nazi uthini ukuthi awunandaba nani nazo sengena lapho nje kutheni na lalela anginandaba mina ihlombe siyabonga nokwazi I love you kusho ke uSpera lapho uDlongolo ningathuki ke bengithungatha ke uthando lowesifazane ngikhule ngebele lowesilisa eyishibashibu imali umakasi mqo owakamqadi sukhulile nokwazi kuningi engingakusho nengakubalula ngisafuna nje ukuxoxa nanawe ngoba isikhathi sinakho lokhu kungiphuca sonkondlo sisathi sayixoxela kanti kakhulu vele into engizwe ngiyibheka nengise ngiyilindele kakhulu ukuthi ngenze sure ukuthi abalaleli bayithola lento abasuke beyifuna konje lapha enkundleni zokuxhumana ubani unokwazi ku Facebook ngunokwazi okay nokwazi ku TikTok ngiyatholakala nakhona ngunokwazi Iqhawekazi okay TikTok and ku Instagram unokwazi_937 kodwa ku TikTok nje unokwazi Iqhawekazi okay ngenzela ukuthi bebebheka nje khona manje ngoba sengifuna kule ndawana khona inkondlo yakhe abayifuna lapha ethi ngicela ngizomthanda ngenzela ukuthi bazi ukuthi mase bese usebetholakala bagijime baye kuphi nokwazi Iqhawekazi ku TikTok ku Facebook unokwazi ne bese kuthi ku Instagram unokwazi_937 lalela ngiphele inkondlo yakho ngiyasolthi khona lezi ezinye ezongipha zona off air wabona mase off rap sesisala sodwa ngale ngemva sesele nama VIPs
la uzongibamba khona lenkondlo yakhe ethi ngicele ngizomthanda kodwa ngifuna unginikeze yona after nje sengibambe abambalwa washaya Iqhawekazi kusho uvusi usevuthiwe ke manje emqondweni lalela usevuthiwe kwangempela kusho ke usiwele inkosi umfakazi ithwasile ke inkondlo Vundlazi wenza kakhulu ke Nokwazi Mthobisi nguthabiso Zulu ngithi nje cikoza ngosiba lakho ntokazi khuphuka nje dade kusho ke umathufu awusamadoda le ntombi nensobi yakini kusho uyuza qinisile ke futhi uhloba nawe Vundla ngesazi hey ngenzeke ngiyasole hayi Vundlazi lengane ke yakhula kunzima inzima kakhulu wow uyashaya kuba lo usikhothapi lo besho nje ngesikhathi usiphethi ke uyayishaya inkondlo yakho sifuna ukuchecka nami mhlawumbe before sekule nkondlo lethi ngicela ngizomthanda kukhona kwakho okukule nkondlo noma cha wena nje uyifake icathulweni zomgilo wathizeni izinto obhala ngazo ziyakuthinta wena noma kokunye ziyakuthinta izinto engibhala ngazo nje ngiqoka icathulo zabantu ukuthi isuthi nguCinderella yep hayi lalela kufanele ukuthi mawuyigqoka kuvele isigqoko ke zikulingane yenye izinto ke esiyifunayo vele wena ukwazi ukuthi mawungena emkhakheni wezobuciko wazi ukuthi vele usuyilo umuntu omkhulumelayo ucela uzomthanda lana ke nginethemba futhi ngiyathandaza ukuthi kube ukuthi ke chala awugqoke icathulo zami uwe nje unokwazi uyikhulumela ucela uzomthanda ngicela ngizomthanda ningangi-DM nibe baningi ngoba nizoxabana bese niyangibanga kube ngathi bengidlala kanti mina ngiqinisile ngicela ngizomthanda ngifuna ngizodeba izithombe magama ngaye izinkondlo zami ngizibhale ngaye ngizihaye ngaye la ngihamba khona ngibuze ngaye eyami nayeni ixoxela amagwaba bechobana ngiyadlala mina nginenhliziyo necala ngasheshe nganikela ngenkomo kaMama egameni lokuthanda ngase ngathola umntwana ngasheshe ngathanda kwathi sekufika isikhathi sokuthanda ngase ngakhathala kepha ukubheka ukuhamba kweminyaka ngikhulile ngicela ngizomthanda ngicela ukukuthanda mina ngicela ukukuthanda wena ngicela ukukuvumela uma ufuna ukungithatha ngicela nokukushiyela isikhala sokukudedela mhlazana usufuna ukuhamba ngoba empeleni anginaso isiqiniseko sokuthi uzohlala angazi noma imfudumalo engekho la ekhaya noma ilesi sigqiki sogagana esikhipha abantu ngodlame noma ngivuzelwa yeyami entende yesami isandla nangu nokambathaka saneli noma ngizama ukumbamba uyaphunyuka uyahamba ngafunga kusemendweni kuyashisa kuyabanda kanti kusemjolweni nje ziyakhala uyabona ukuthi kade kwasangizama ngicela ukukuthanda ungazi ushintshe usufuna ukuhamba nakho kunye kumele ukwazi inhlanzi ishelwe ngamanzi isomiso sishiyo ngalazi ayophindame lapha awekha amanzi yakudeda ungendlale ungangabazi ngicela ukukuthanda Unokwazi Iqhawekazi bathuleka abantu lapha kuma pages ka social media babuka indlela ongibuka ngayo emohlweni ngesikhathi uthi ngicela ngizomthanda bakubuka lapho ngibuka emehlweni ukhala nami sengiyakwesula ngithi hayi khuleka mntakwethu usungitholile mungakho ku social media lalela ulalela ired kulungile right umsakazi omkhulu ukhoze FM ngobuye uyephi ingane yake iyakhala lapha iyangibuka ithi ngamfice sefuthi ngizobhala ngawe inkondlo ngithi mina bhala mntwana ngiyasho lapha ngiyibuma ukuthi ubhala mntwana musho ukuthi wangifica semvundlile lapha enhlizweni yakho ngathi ngiyabheka hawu kanti umafundla so hayi siyabonga usanda kungena usemsakazweni wakho ukhozi FM ukulengosi ke ehamba phambili ebusuku i-hour lentuthuko leli i-hour lenjabulo uma ke wake wezwa nge-hour lenjabulo baningi bawabheda nje ama-hour enjabulo mntashe elinye i-hour bheda nje i-hour nanti ke i-hour lenjabulo iyona happy hour ke lena ngaye sesikulethele abancane bethu kodwa bekhuluma izinto zobudala ngoba izwi liwuNkulunkulu ubani lo muntu owaku-inspire shayo wena ukwazi ukuthi uyithola usufuna ukwenza inkondlo noma njengoba usho kweyavele yayivukela inkondlo noma khona kodwa umuntu oqala wamlalelayo wabhala inkondlo umuntu nje ongenza ukuthi ngize ngikuvunguze lento evunguzayo yenkondlo uZamani Mzombe okay indlela kayisho ngayo nezinkondlo zakhe zinalento ukuthi muso onkondlo bhala inkondlo inkondlo yaZamani okhumbulayo khona manje kakhulu nje khona lena ethi ungangisizi mina ithi ungangisizi mina
Elalela uzamani uzokudidisa ngicela nje noma aziyo angene kwi-page noma ile pages za social media uzamani nje mzobe wake wangena lapha ekhosini nakhona ufika wenza isimanga ilo owayethi khona inkondlo yakhe yakamuva nje ngihlaya inside mina umzukulu ngani wagezephi kodwa nje ulapho athi umuhamba umubuya lalela uzamani wenza kakhulu usikhumbula umkhaya lethu umkhaya abangelela nithi umkhaya lalela siyabonga kakhulu ngoba lezi zinto wena ukwazi nizenza nje khona wena ungathi uyazenzela nje kanti khona umuntu okulalela ufuna kulesi sikhashanyana esincane nje esikhona manje sokucina ngincinci ngizosheshe futhi nguvala ungaqedi khona le nkondlo yakhe ethi ukufa nikubeka amabala ungiphe yona nje as my exit point. Ngiyanizwa ukufa nikubeka amabala mihla namalanga kepha mina angikhumbuli nakanye nginibonani nani bonga ukuphila. Ngiyanizwa ukufa nikubeka amabala mihla namalanga kepha mina angikhumbuli nakanye nginibonani nani bonga ukuphila. Sengiphumile enyameni ngisengiphumile enyameni ngiphume empini nokufa ufakazi walokho yini ebenikhona nibona mihla namalanga kungiqoba egcineni olwami uphondo luye lwagoba. Ndlunkulu mkami zilaza ithole mkami bengilwa phambi kwakho lempi angisona isahluleki kepha amakhosi awabusi ngababili ngicela ungibhekele abantwana bami mkami. Ndlovukazi yami eyamihliziyo ngavundla kwesakhe isibelethe yamihliziyo uyifunda ivaliwe bengifisa ukuvalelisa kepha ukufa kwanginqoba ukusa kwangiqoqa. Eyakho indima uyidlalile entombi endala kepha ukufa yicebo likaMdali uyalibona alifezekile. Ezami izinsuku kwamhlaba bese ziphelile kuyacaca bezibaliwe. Ngiyanizwa ukufa nikubeka amabala mihla namalanga kepha mina ngikhumbuli nakanye nginibona ninani bonga ukuphila. Bodade wethu sondelani lena iqondene nani nisele njengensika nomgogodla kuleli khaya. Ngicela ninqobe ukufa kuyimanje ukuthi makufika kunifice nihlangene nibumbene nakho kudumale kudangale kufisa ukuphinde emuva ngoba kungazi kuzogadla ngapi. Ningakuvumeli ningakuvuleli nasikhala. Lena ka ngazi ngizoyiqala kanjani. Angithi yobe ngithale uhlangana ngehlanga mfowethu. Bathi indoda ayikhali kepha usizi lwakho lungibekisa phansi ezami izikhali kulomkhweza kwezakhe izihlangu kuyashisa mfowethu. Ngiyakuzwa uthi uzothathani uhlanganise nani uzusale wedwa nje njengomgogodla nenhloko kuleli khaya ngobani wobathatha bonke wakushiya nesifazane nje wonani. Ngalamazwi kuwa ngivalelisi kepha ngithi ngicela uyibambishisa mfowethu. Ukufa nikubeka amabala mihla namalanga kepha mina ngikhumbuli nakanye nginibona ninani bonga ukuphila. Ngicela ukuthatha leli thuba ngikhulume nezingelosi zami engaziletha lapha kwamhlaba. Uma kufika ngakunina ngathi isikhathi sengiphuthumile nokufa kungizumile. Ngizitshela ukuthi ngasebenza kusakhanya. Ngitshela ukuthi ngasebenza kusenesikhathi ngizonishiya nekhaya. Kepha izinsizi zokwamhlaba ziyangikhombisa ukuthi konke lokho kuyinhlamba. Ngiyanicela mase zinivukela ningivakashele emalibeni. Nibike lonke usizi lenu kimi mina ngophenduka idluze lihle kini ngonikhanyisele endleleni abantu abama ngivalelisi kepha umzimba wami usikhathele ngicela ningibekeni endaweni yami yokuphumula. Ukufa nikubeka amabala mihla namalanga kepha mina ngikhumbuli nginibona ninani bonga ukuphila. Unokwazi Iqhawekazi. Hayi ngiyavalele seke right usungenelisile mntanami. Mina ke ngiyashesha ukwenela mashando. Angimuntu ocela njalo mangabe sengizothi cha senganele nganele okwamanje khona lezi inkolo khona lenkondlo yakhe abantu bomthetho ngifuna ungiphe yona mase siphumile emsazweni ngenxa yesikhathi kama lakho nokwazi wakashando ubuye empangene emabhoyeni ulapho kodwa Chesterfield okwamsazenze yakho umthekozo lolo baningi khona abathi mavundla ihlonipha intokazi kusho ke usithabiso usiphola medicine uthi manje mavundla lalela ushuthi futhi ngempela uyanqane ukungihlanganisa nalento nalo phela ilanga lishona manje nginganiwe kusho usiphola lapho medicine okuningi bawuthola ku page lakho ka Instagram elithi Nokwazi _ bani 937 bese lithi lika TikTok Nokwazi be Facebook lo bese kuthi ke uTikTok Nokwazi Iqhawekazi eshilalela ngicela mama uvalelise usuwenze kakhulu vele nomfuna kwami wavalisa. Okay, before ngivalelise ngicela ukusho ukuthi ngibonge nkosami ngila eChesterfield. Nase Chesterfield ngiphinde ngibonge umama uMakho Phungula engihleli kuye lapha eChesterfield kanza kwethu. Yebo kube njalo.
Ngiyavalelisa ngiyabonga kakhulu. Hello kugogo Shabalala uMamdudu Shabalala kwesakamthethwa umama loyo osibhekile lapha ayibonisanani. No, kulungile siyabonga kakhulu mamkhulu abusisa umsebenzi wakhe kuphakamise ngisho ngoba sikaphuma off air kodwa sizoba live. Siyabonga kakhulu Nokwazi. Ngibonga kakhulu nethuba bamavundla. Amen siyabonga besikunikeza ke ilokho nje besikuphekele sakuphakela khona namhlanje sinethemba likhulu ukuthi uzokwazi ukuthi njalo ngomsombuluko kuya kolesithathu ngo11 o'clock ku12 suke sikhona ingosi ke yethu sicoza ngosiba uma pages ethu ka social media umavundla media experience sikwenzela okungaphezulu kulapho ke bebefuna ilink yokuthenga amatikiti asegoli emaboneni ngomhla ka1 October ngoba sebeqalile ngizovele ngiyiposte nje ku status sami zonke inkundla zami zokuxhumana ngiyenze ilink futhi ungavela ukuklik nje kuyona lapha ku Instagram so bese sixhumana ke lapho because sisazohlangana nosonkondlo balapha egoli siwosonkondlo base KZN kuzoba mnandi ngohlobo olumangasayo ngale kwalokho mina nawe asihlanganeke ngeindlela zakhona kuma social media pages uNkulunkulu anilondoloze sabonga kakhulu mamseleku sabonga kakhulu Mvundla sabonga kakhulu kuHadebe uThixo anigcine anilondoloze ubusuku obuhle Mavundla sabonga kakhulu ngiyazwa ziyakhuphuka intokazi la lalela yabona ke manje mamseleku uma usathi abantu besifazana usababuka esigabeni esingezansi kunesapho ngoba naku umuntu wesilisa usele wedwa futhi lokho kwangempela hayi cha bakithi ngempela imbokodi yasirepresent abakhombisa cha impela imbokodi namandla sabonga kakhulu siyabonga mabafunda kunini uThixo akulondolozeke ubusuku obuhle nakuwena thank you ma siyabonga kakhulu bakithi ngiyasusa ke manje la ublanket lo besikade ke usithile sabonga kakhulu Nokwazi lalela wenza kakhulu yazi ngathi ngiqale ngifunda ama comments khona ama comments engingawafundile engaziyo ukuthi wena ngeke ngivume ukuthi uvele wedwa kuphela namfuna ngiyazi lama video sazowaposta ufuna ukuthi waposta athi trend ngoba sazotrend nami ngivela lapho ke iqhamuke lapho eceleni kwakho ukuthi shaya umntana nami shaya ukuthi nawe kupho ubalo seceleni kwakho ukuthi ngongena lapho Iqhawekazi ke lethu Mthombisi Mbongo yosizi ngesikhathi ke ubalo omunye Prince BK uBK lona uBK lo ubay lo bese uba okay lo bese uba uwa hey madoda amakamelo weBK wa uthi ke good show sir but you still owe me the picture we took at the church in Mfethu BK wa sesathatha nanostomba ngikhumbule Sangibuze kangaka ukuthi balo umuntu nange sethi Thombe lapho khona wena bese ke ezothi uAisha graphics ukhumbula ke abantu ukuyired uyisikho uyashaya kakhulu kusho Aisha sandile uthi ke kwesakamthetho ngakithi ayike nathi ke siyayifuna ke le abantu ke bomthetho kusho uThabo lalenza ithola wacikoza ke ciko ocingweni hey bafethu ngavuka ngashaya u2 phinde ngubeni lapha kusho intombi ke yasemasithini uDr uthi indaba ezethu amthiya uthi Sontshikazi uthi wena nasentandini esandla siyazi ukuthi uyanela Dokotela uthi indaba ezethu walomunye okhona lapha ya blush indoda ubona blush awodwa blush mina ngambu blush angeke mina blush angiblushile mina ubona Dokotela blush buka ngibuka ngobona ngokosazana blush ngadala nokublush mina iphiwe ke nayo intokazi kusho umbukelo fuHadebe washo kamnandi ke bakithi mina enhle wakhuluma kusezana ucela uzomthanda ngithi ke mina lalela ngikunika kusenhlizweni ngoba khona kuyinguno phakathi ubalona ubani uzenze madoda usoze uzenzela yonke into kodwa kulapho nje igama lakhe lilapho nolungise phela amagama bafethi kakhulukazi manje uphinda nje nizongena la kuthina ngoba sisebenzele sikubuze sikubize kahle phela nama ayikho nje into engingayithandi Nokwazi njengomuntu mina ovela ngene lathi ngumavuso hayi ngoba nginenkinga noma anginayo inkinga nomavuso kodwa ngiyena phela umavuso nje angiphathi kuwesi ke kungcono uma uzongena emsazweni ufona uthi mavuso ubona ngikulungise nakhona kodwa la uyangibona ngibhalile Mavundla Media Experience Mavundla Media Productions uthi mavuso hayi wena utheni manje umkhulu kancinci umzimba ukhalimali wakulesheni umsebenzi onzima uphiki nafo uyasho uthi hayibo mavuso walo no mhlawumbe ufune ngithathe kwamavuso uyabona angithatha kwamavuso kube ngamavuso Mavundla nayi mama wathi bakhuluma nawo la uhlobani la amavuso
Ngoba sengifuna uyilungisa la mina South Africa ngilamanje ngifuna uyilungisa lapha uhlobeni nomavuso ngoba konke engikhomba kwamavuso. Ayikubi lutho. But la mfethu cha uyashaya konokwazi sinako ukufa kunokuphila. The funeral the trio funeral directors yabona ke ngiyamthanda ke lo muntu ke. Masakhuluma ngamabhizinisi. Ngiyafuna uniqeqesha nokwazi. Kukhona inkondlo yakhe engicathi ikhuluma exactly. Liyabo letha nginandaba nehlombeleni. Ngiyazi akukhona lokho okushoyo. Kahle vele siyathanda ukuwongwa situswe ngemisebenzi esinikeza abantu. Kodwa kusiza phi uma ngabe kungeza ukusiza ngalutho ukushaya kwabihlombe emveni kwalokho ngeke ngatsho la ngibhala lapha uphele nje kanjalo ukuthi ngingishayele ngihlombe kwaphela kanjalo. Siyadinga ukuthi siniqeqeshele esigabeni la uzothi khona nje obusushilo nje khona bazobuza manje inkondlo zakho seziyatholakala online not yet. Right? And ngiyazi ukuthi njengoba uthi not yet. Umbuzo olandela uthi soyithola nini? Hayi siphezulu kwemizamo sizoyifaka nje inkondlo kungekude. Ngiphinde ngubize nokwazi next year June. Inkondlo zakho seziyatholakala. Hayi sike saba namahixana nje akhona kodwa ke sezizotholakala. Ngaleso sikhathi si ready. We cannot wait. Yabo? So ke thina ngaphezulu nje manje kokukunikeza le platform yokuthi uzozwakala emsakazweni uzozwakala kuinkundla zokuxhumana uma ukutshela nje ku Instagram I've got more than 109,000 followers on my Instagram account. Not necessarily laba abakubuka nje manje but even people abazokubuka even after that. If you go on my TikTok account, I've got more than 130,000 followers on my TikTok, which is active every day. The status stays there. If you go to Facebook, it's a combination of more than 450,000 people. At least half of them siyayifuna their content. So we need to capitalize ekuthenini while we make sure that we market you, but at the same time the demand that you would have created. Ngabala manje ngasikhuluma sonkhuluma business manje South Africa. Hayi kunalo lijongo libale walishiya ngempela. Ngazi umfundi abantu uzogcina ngiqhubeka ngempela nje manje. Umfundi namhlanje ukhuluma slow. Yabo lo umfundi intombazane yavele kwaphela kwafika le ntombazane sebekubiza ntombazane ngabo mase engasangeza uvela xa le ntombazane le. Umfundi bangayenzi le. Umfundi kusuka nini uthi manje athi khuluma nathi umfundi vela wena ngesingisi. Ayo mama Jongo yo bengane zabantu kodwa ke cha ngikhuluma business mase ngibusinessa mina ngiyaphuma kunina ngiphuma ngempela hostela no Jack nisala ngempela niphalaza nodwa sengilama nje mina ngithi mina mntakithi the demand that you would have created you should be able to supply. You understand? So now if wenza inkondlo vele kukambalwa we inkondlo yakho uyoyithatha uyoyibhala phansi iphumisi anthology of poems mhlawumbe ezu15 ozubanibani bambalwa kakhulu futhi nakulesi sikhathi. Hence there's a lot of campaigns wherein we're encouraging and motivating people to go write or read. So manje into edayisa kakhulu is your audio version of things. So we need to start talking. In actual fact we should be in the middle of that talk wherein we are saying, okay, this is how you upload. It is as easy as that. This is how you upload and this is how you get the proceeds from whatever it is. So that is why namanje ngithi esengikulwa ke manje angisali nje ukun-advertiser nokun-marketa kuphela. Sengilwa nokuthi ngithi ngu-advertiser umuntu sesimnike link already bangakabalali bomsakazo course sithi nansi link sesifake lapha downloadani ngani thola ukuthi inkondlo yakho ngabe u9 abalali bokhozi aba u100,000 nje u9 angene lapho 100,000 times 9 rand angazi izumbule engakanani imali leso. So ke ilonto esengifuna sikhulume ngazo ngifuna ke unginikeze ke lenkondlo yakho mama bangaze badube labo ngoba sengiqale nokukhuluma isingisi nje mabhizi manje bangikhomba ngenjumbane abanye sebeze bayishaya phansi ngisho ifoni wasidakelwa lo ledokelo yabona nje labo banga wala nje futhi labo thola ukuthi angifuni ukuthi abangasizwe isingisi cha ngifuna ukuthi othola ukuthi basizwa kade ngisikhulumile athi kanti wayedi yabona so baqumbile kuyimanje basihlaze nje ifoni phansi abazwile babuthi kanti yini ngempela
Mana ngicela ufunda ke ama comments jambala ugcina bese sifale inkolo lethu bantu bomthetho. Ubanikelo ukhuliwe ubongekile. Uthi ngiyalithanda ke leli Iqhawekazi Fundlasi ngilithande nje njengophelokazi imbongi esethi ewe nami libongo benza ke kakhulu. Shame kusho ke ukhuliwe ubongekile wayela uphelokazi last week here. Zethembe njoko uthi yagqilaza ke ngolwase England manje leya ngomavundla. Ibaleka ngempela ungasikhuluma isingisi kusho uLando wakaKhumalo yakhuphuka ke manje lentokazi suka ngiyinquthu ngingedwa nje igama lakhe njalo lelo wena Fundlasi ke ubuciko into yakho uyadlala ngenkotho uma ubona intombi kusho uthi mgozi umhluma hayi noma ngibona wena nje umhluma ugijima ngoshuni wamajongo phela ukuthi sokufuneka ngicothoze ngijongo MJ Superhuman Mkhwanazi me too okay angazi me too noma uthi I love you inkoda nje kulapho yafumbathiswa kahle ke lentokazi kusho uThembelani imbongi yokuthula mawufuna ke kuba ingxenye yomcimbi ozoba segoli wenze njani uma uyimbongi kusho ucela inhlanhla ucelawa kaNdlovu noma ungangi DM khona la wecela noma ungangithumela uWhatsApp u079 7272470 079 awuyibize mama ngiyazi bathi izwi lakho limnandi ubanikeze le number WhatsApp It's 079-7272-470. Soka le number wathi mnandi mayishiwo ilona wesifazane lalela khona inkondlo ebhalile mntanami yabona le nkondlo ethi anginandaba nehlombeleni ingathi ngaphinde ngunike ithuba nje mntanami uvele ungishayile yona kodwa ke ngizokunika mangithola ithuba shiya ke isingizwe emavundla bafu asiqedeleke nansi indaba inkomo zakithi sezikulungela ukuphuma after 21 days we-cow lockdown senze njani usiphola uyakudinga Mashando noma usemncane noma hayi usukulungele indlela obhala ngayo ikhombisa ukuthi awusemncane kakhulu nawe usiphola medicine ungowesilisa engiye ngahlangana naye esikhathini esimbalo esedlule wakhombisa ubuqotho into engiyithanda ke futhi nangaye ukuthi akulona uhlobo lomuntu oshelela ukuthi uyadlala ushelela into yaphambili Mashando isikhathi esiningi abantu besifazane balimala othandweni ngenxa besilisa basuke bezobaqambela manga bafuna ukuthatha inkomo kaBaba babaleke kanti abanazi inhloso lona owesilisa ongakhulumi nje kuphela ngomlomo ukhuluma nangesibaya sikayise mhlawumbe ungathini kulesi sikhashanyana nje ositholayo ukuyiphendulela kuyena ukhomba ukuthanda Sawubona Siphola unjani Unokwazi Iqhawekazi uyatholakala ku TikTok Unokwazi Iqhawekazi ku Instagram Unokwazi_937 ku Facebook Unokwazi Amen ngisacela nje kulesi sikhashanyana sisalinde inkondo ningizimu Afrika ningadinwa selikhale kakhulu leli jongo ngenzela ukuba usiphola Unokwazi ngenzela ukusale singiba usiphola nje ungumne wethu sesigudle naye kakhulu empilweni ngiyazi ukuthi akulula lokho engizokuveza kuwena kodwa ngicela mhlawumbe ungiphendule egameni lika Siphola ukuthi noma wesaba abantu South Africa benze njani ngicindezela hayi ngicabanga umcindezelo Siphola ngicabanga ukuhambela phana ngicabanga ukubaleka naye phana ngikutheni nangu Siphola South Africa benze njani ngicela athi ngizobuka nje izandla la ezitha hayi khola kuwe Fundlasi kodwa before ngikhwele kuwe bantu basekhaya siqala ukuthi ngikhwele kuwe noma nithini ngoba sine feature lapha Nokwazi kaDudlu Ntombi mina siqiniseka usuzwile ngayo la omunye kubane wethu esukethi cha nansi intokazi singehlule noma cha engehlule bafuthu kodwa ke sigwaze nje sonke nansi amajongo khona izobona cha anginyezi futhi anginyonyombi ngisobala ngiyacela ningijikijelise ningikakise kulento bese siyaqhamuka samajongo sithi nkosazana cha umne wethu siyamaza akanasikhathi sokudlala so namanje yikho bese ngithi hayi ngimthumela lo mafana noma ngenze njani la ngosiphola sekhulumile senze njani qala ngosiphola noma siqale nini bantu bomthetho ekhulukuthi nami ngifakeni lalela asimnikeza inkondlo kuqala awungene enkondleni ntakethi ngiyazi yasinda lethu bantu bomthetho ekhulukuthi nami ngifakeni ngibabeke baningi ngenhliziyo yami emalibeni ngihlukumeze inqwaba ngomlomo wami emhlabeni kungcono nalaba esenibavalele basangashintsha izono zami ziyangishisa ngokuzivuma hleze nami ngishintshe
Ngiyamcela abantu bomthetho ekhulukuthu nami ngifakeni. Empeleni nje abantu bomthetho sonke sivaleleni. Ufakazi nabo abahlanu wasebephumile endleleni. Oqala intshumayelo yakhe iphindisela emvuselelweni. Kephiso lakhe liphumile endleleni. Ngifike kuye ngifuna indlela eyekuphileni. Kephiso lakhe lihlezi ezinkanukweni. Kanjalo nezembatho zami zimholisela ebhujisweni. Sobabili bantu bomthetho ekhulukuthu sifakeni. Owesibili usomaqhuzu ishayamthetho. Udeda zonke uma kudlula yena endleleni. Uphunyuka bemphethe okotalagu emgwaqeni. Ukhukhumele kangaka nje akazi yophendula thina uma senimbuza imali yabahluphekayo uyidleleni. Bantu bomthetho naye ekhulukuthu mfakeni. Owesithathu sibabaza inhlupheko yakhe kangaka nje kade waphuma ekuphileni. Impumelelo kamakhelwane wakhe uyivalele ebhodleleni. Iso lakhe libonela emoneni. Ngokumvalela kwenu nobese nimbuyisela ekuphileni. Bantu bomthetho mthatheni naye msizeni mvaleleni. Owesine wathanda kakhulu izinto zasemhlalweni. Usilalela unyende endleleni. Ubuthongo inhlamba kumemeza uwangibulalelani emadlibeni. Uma wafuna umcebo wonke ukuthathe konke wakusesikhwameni. Ngoba sazani tshela abantu mina ngangenzeni. Bantu bomthetho mthatheni mvaleleni. Abesihlanu isixakaxaka samaxoki onhliziyo kaSixoli. Ngafunga amalanda ngowesikhombisa uma sebelandelana. Bahlekisana inhlinini bahlangane ngapha nje ngaphansi umhlola amahelehele. Laba abantu bomthetho ningalenzi iphutha bavaleleni. Bantu bomthetho kwanani ke zivaleleni. Nizishaya umthetho izipho lamthetho nihamba phezulu kwemthetho. Nizishaya umthetho izipho lamthetho nihamba phezulu komthetho. Sife siphila ngenxa yalemthetho. Tshelani mina ke kwelishumi iwona muphi umthetho nini ningawuphulanga. Bantu bomthetho sonke ekhulukuthu sifakeni. Unokwazi Iqhawekazi. Nesayiphendula ukuthi iNingizimu Afrika imthandana unokwazi. Kusho ukuthi kwayenenake eqobolweni kwezivaleleni. Manje ngatholi ngokuthi ngempela lenkosazana yehluke ngani kwamanye. Hayi lalela ke mfana ke content yakho ke inswembu nokwazi. Uyabona mawusu usubambile ushuni. Yabona mawusu ubambile ushuni ungabuza udedela nokwazi. Namanje ngithi yabona ushuni ohamba ngawo. Ngishiso kakhulu ukuthi ngiyakwazi nje. Awuthi mina ngiyakwazi nokwazi. Ngiqala ukuthi ngathi na okay kunsephu lokhu kusekuncane kodwa. Ngathi mama ngidlala ngathi no hayibo. Kwakhula futhi lokhu manje. Ngathi ngulalela kwethatha every day ngifuna ukuyiphinda le. Every day mangulalela usuku usounda kakhulu kangcono kakhulu kunanga izolo, and that is what I'm referring to uma ngikhuluma ngokukhula nokuqhubeka nokubheka phambili. Uyakufonela manje uSpola Medicine. The proud ngawe mina Iqhawekazi kusho uncomile wakamabasa umhleze uthi ke sontshikazi valela uSpola bu vunda silengane ke yenza ama snacks odwa ngesikhathi ke uscash umfana muhle uthi ke usimele siyimpangeni mthiya siyabonga ulusi uthi hey wayiphatha ke indaba kadade wethu sonile sonke kulomhlaba sichiyana nje ngama levels yabona soke nje okona masivalelwe nje sonke nankomnye walomunye imali yabahluphekayo uyidleleni bantu ke bomthetho mvaleleni kusho umfanelo lapho unkosinathi khona usnash kade eqhotha lapha uthi impumelelo kamakhelwane uyibhalele ebhodleleni na okay kulungile umkhumbuzeke nokukhulekela ke isiphiwo sakhe baba Mavundla siyawadinga amandla isiphiwo sokucikoza uluphi siyakhuleka isiphiwo hey lo ukuzwela umntwana nanga sekubingelela umhlazi Iqhawekazi please ke faka uSpola enhlizweni yakho usekhale kakhulu siyayela sekusele kancane sizophetha ngayo ngoba cha ngiyayifuna le content ngizokhuluma nje ngifuna ukumrecorda simuze ukuthi uthini emveni kwalokho sitshelize ukuthi itheni inkosazana ngoSpola uthe konje ungawaphi nendawo ngoba kubalekile nakho lokho ukuthi inkosazana isibongo sakho Spola kanjalo nendawo usuka kuyona usethathi unokwazi bokusho uluphisa lo kahle nje sizozwa kuyona inkosazana
sizozwa kuyo wena nje thola uthi tu Vundlazi niyekela usiphola ngeke silale phela mayingathola lentokazi Kusho Mhlazi ulindile ku TikTok lokhu uzwe nje kuthiwa sizocindezela intokazi hey lalela I wanna work with her Mavundla kusho ke umofet musician manje uthe ubani ku TikTok Mavundla komini ku TikTok unokwazi Iqhawekazi. Okay, all right. Unokwazi Iqhawekazi Mofet angafisa kakhulu ukusebenzisana nawe ku album yakhe entsha ezayo so ke ngicanga ukuthi ke senyoxhumana kanjalo akunandaba nehlombe lakho weVundlazi kusho ubonkosi ungenhla nkosazana wedalo weVundlazi ungasibhidlizeli umshado kusho uDr Mbulazi sakondlo yabona ke lezi inkondlo ke zakho ke zizokuqhatha nami kusho ulinde kuhle iyashaya ke bole ngane yinhle ke futhi kusho umtunga she's taken by me ask her bafo kusho umfana kagogo ngishilo ngathi umfana kagogo wena ulokhu kanti umfana kagogo friend zone nje umfana kagogo uyambona ukuthi uthini umfana kagogo kodwa mfana kagogo nawe usuzosholana ukuthi I'm taken mina ngingazi Hayi South Africa hayi ngani sikhulumile cha ngifuna kodwa ke before mhlambe singene kuloko konye ukwazi ngifuna ukucheck indlela owongwa nothandwa ngayo noma owemukelwa ngayo abathandi kakhulukazi bobuciko la ngaphandle ithini kuwena khona ukuthi wethuke nawe uthi bengakalindeli ke kodwa ke bafethi I'm overwhelmed naligama lesingisi yeah understanding so ke ngifuna ukuchecka ithini into ithini into mawemukelwa kanje abantu cha ngempela mase sikhuluma ngokwamukelwa abantu ikhona ongenza okungququlezelayo ukuthi ngibhale inkondlo ngoba uma sikhuluma ngokuthi abantu ekhaya bakwamukela kanjani lokho cha bala bayaphetha ukuthi awukwazi ungasho wena nje uzoshiya inkondlo bakwazelani vele ekhaya umculo hayi bangezela ukuthi nje mina ngumuntu ofundayo umuntu wesikole nje wena ikhona elinye ikhono mhlawumbe ubusy ngale esikoleni shaya ingoma ngabe yini nje hayi angaze ngibe busy kulezi zinto phela bengidlala lokudlala lo mdlalo lo wethu yabothi thina abantu beyincwadi yazi ukuthi ngiyayizayo manje yabo ichess yabo chess ama quiz angise umuntu othanda lezi zinto ezixhumisanayo kujuluka no yikho ngibhalana nezinkondla ngifuna ukujuluka kodwa manje nakho sugximisa inhliziyo yomuntu nkosazana senze njani lapho uyazi uma ngakutshela iqiniso usiphola akuyena umuntu naye ukhonza ukugxuma manje ngizama ukuthola lapho ukuthi siyithini into yakhe ngoba kahle usiphola wakashanga uduma kude obhodla bakhothe usuka lapha eMbumbulo ngaphansi kwenkosi ukhabazela manje sengithi angizwe nkosazana ngoba iqiniso linye siyabambezelana lapha ngaphandle kube kukhona abantu abanendlo sezinhle ngathi mangithi ngathi ngikhulumela abesifazana abaningi ukuthi mhlawumbe kuleli thutshana nje uNkulunkulu nangekubusisa ngamendo akhona amabala mhlawumbe wabonayo kule nkulumo kaSiphola akhona owane bhadu ushana uqala nokumbona kodwa kayo ngawabeka siwageze nengube engcole kanjani uNkulunkulu emuhle siyanikwa namandla uwonephi uduma kude hayi mtima ngisibo laba abantu abashelwa ku Facebook okay hayi ngiqomiswa mina mntaka baba ushelwaphi emashana emfuleni kube emfuleni uzongithola kwinsezi yasekwesa kaMthetho kusho ukuthi ngamafushane uthi mashando awumphiki ushanga kodwa nje ukufisa ukuthi ufisa ukuthi akufice ensezi kuyoke kwesakamthetho impela amen cha nkosazane kuyezwakala kodwa ungavuma yini ukuthi nalapho kusuke sekukhulunywa ngokufihlekileyo kanti lo owesilisa okhetha ukwehluka kwabaningi wadeclare uthando lwakhe esidlangalaleni kubona bonke abantu lento isikutshela ukuthi konke kwakhe kusobala uma ngabe bekukhona isiphambeko thizene bese nganivimba endleleni ukuthi nihambisana kanye ubengeka benesibindi sokusho lapha ungevume yini mangithi sebembalwa kakhulu abesilisa abanjeni base ngiqinisile ngivumelana nawe lapho kwaMavundla uthi ke shange uyivela kancane qhubeka bambala impela abantu abavela kanjena kodwa ke duma kuthi angeke ngikubambise umnyamo ongenawo ngikuthembisa umnyamo ongenawo basakhuluma
mntanami ithi ingane dumakude ayifuni ukubambisa umnyama ungenafu ngamafushane kodwa sabusiqedelela lapho mama hayi bengithi nje ngisho nje ngeke impela nithi bambudo ngolingedilike vele usakusuliyeka nje ngoba vele into afike insezi amen uzobuhamba nodade wena kunjani oshanga iza ithi ingane le ndaba isingaphezukwayo ilingana umfula wangakubo ngoba lapha esidlangalaleni mama ngicabanga ukucosha kahle ithi lapha sekusobala kakhulu ukuthi le nkulumo ningayiqedela lapha ithi kunganjani niyoyiqedela emfuleni wangakubo phambi kodade wababadala we South Africa cha asibhali inkulumo majongo ngizwile ngicathi uyagiya lapho shange inkosazane ithi udaba lukhulu kunayo selulingana nodade wabo ngibuza ke mthi cha odade wenu umntanami uyobathola phithe emfuleni insezi le emabhuyeni empangeni cha asivale bafo ngicela uyibongele esiphola mfowethu ingane hayi ngicela amadade nangu umthakise ngenomona nafuthi cha ozothinta lentokazi ngizomhlaba ngogqomo ngingene kubo ngohle uthi ngimbhoboze ngemavurukwash yathi dlena asibele isimanga umfowethu abathenjwa singamadoda igenge eyenze kakhulu bana ke kuyahlela ayivali inkulumo kusho ubonkosi lalela uyazini ukuthi ngesizulu wena ukwazi usiqomile wena uma ngathiwa nje khulunywa ngesintu uyazini wena ukuthi uma ngabe ungowesifazane sesifikile samajongo uthi wena inkulumo isilingene amaqhikizi ukuthi ngamafushane uthi cha uyangehlula sha kodwa angikwazi lento ukuthi ngiyithathele ezandleni zami ngoba ukwehluleka kwami kwaziwa odade wethu uma usuthi kimi asihlangane emfuleni emaqhikizeni uyazi ukuthi ngiyothini mina emaqhikizeni mina mangifika eqhikizeni kusisi wakho nje omdala ngizofika ngithi dade awunaze nafana athi yena yebo futhi khuluma ngisheshisela kuyaphuthi umchako sazane kuphuthuma impela cha sithunywa ingane lapho umntwana unokwazi sithe masikhuluma inkulumo yakhomba ukuthi cha uthi hayi konke manje sekusele ngakuwena usho njalo cha ngosazana usho njalo engisho ukuthi njengosisi omdala nawe uyazi ukuthi intombi mangikhuluma nayo ithi angize kuwena kusuke sekusho ukuthini sengithi nje ngosazane sinikeze noma yini siyofika sibonge ngayo nathi ekhaya sibone ukuthi siphumelele kwashando so ke ngenzela ukuthi uhambe lapha mama usuwazi ukuthi uhambe wena usuqome kwashane hallo awubingelele nje bonke ubhuti bakwashane sanibona umdini sasiqedileke ufala ke lapho mfamasuku uthi ke wayiqinela ke ingane babu akho qinela ngane la mase qonyiwe nje lana so akho ngane lana ngithi iphendulile ingane uDr Mbulazi uthi vele useqomile okusho ukuthi yena usehlulekile nodade wabo bofike bevumele phezulu ngeke besasishonisa lena le bantu bomthetho ngicela nivalele umavundle khulu kuhle akusintombi yasebasithini ubalona ke ukhule ebadladla uthi Vundlazi yakithi ke leyo ngane uzokhala ngempela ke mawusenza kanje phambi kobhuti bayo nifunani nina lana okhule ngoba umuboti na intombi yakini akhona ivalelwe ijonge liyazi into yayo kudla phela uthi ngoba nayo ingane ayiboli phela ibizobaleka kudlanga uyobona sesime sangweni sesithi baba mthiya sonjikazi cha sesilapha socela umhlobo obuhle silolo hlobo losibari kuya ngokuthi ke kufike bani iqala kulo mfula bamavundle kuyoshiyana ukwenza webo ngani yabothi ke yabona uqhatha izimpi ke manje ngoba usula nje wena ukwazi sesiyavalelisa ke umbukelo lapho mfade futhi uyirobhelani kodwa ingane ngoba ngirobhe ngathini konke eshilethe engale ngono ngoba bayabona abantu ukuthi khona ukukhona hayi lugaji uthi hayi kodwa ke nolwazi cha ngeke Vundlazi mnethu musa umpintshe ingane ukuthi mina enhle mfowethu uzwethe nathi ikolonto uyabona ukuthi njani vele niphula isihlangu nje mangabe nibonele ijongo luwini seliwenile
manje ijongo lapha awuthi mbona ugiye wathini lapho lokhuzana bese siyavalelisa ngiyavuma ke kodwa bavundla kusho isikashe lapho mfana muhla usiyabonga mnawethu ubulutho uthi akavalelwe uyahleka ulupisi esiyithathile kusalisobaleka Paul faka ke iwallet lapho for uvundlazi ihluliwe ngamagama lentokazi kusho umhleze ubani lomunye yavele yahlangana lento uvundlazi mnawethu umkhongo wami uwena kanjani futhi lalela sobe sikhona nangamhlayile impahla umnwethu sobe silapha sigqishe lapha eceleni kwakho sithi hawu baba sengizokhuluma simodele sithi hawu ba wedlala wena yebo phela hayi yaginzi mam siyabonga sethokoza kakhulu bonga mina uNkulunkulu asilondolozele wena uNkulunkulu akugcine umsebenzi wakho omuhle kakhulu ungabusawuyeka ngihlaleke ngisho ngithi okunye uqala kuyihope nje okunye kuyipassion unganakile kanti sekuyisinkwa njalo sezingane zakho abaningi abazi ukuthi mina nguqweqwe lwesifundiswa emkhakheni weaccounting la sikhuluma khona ngokulungiswa nje kwamabhuku nokuhlolwa kwawo njalo njalo ngiaccountant nje by profession yingakho kwesinye isikhathi mangivukwa umoya nizwe khuluma hayibo leli jongo futhi manje angibhala ngempela hayi futhi leyo kudlala nokwa leya ngempela ngigcina ukusebenza ngangisebenza eAnglo Platinum lapha kunombolo 55 Marshall Street enkabeni yedolobha laseGoli ngiyi-senior accountant engakikufundeleke lapha eDurban University of Technology ngakuthola National Diploma in Accounting ngazoqeda eUNISA ngeBcom shade ihlombe unendaba lehlombeleni anendaba lehlombeleni kodwa ngithe ngufundela ngaqeda I did my accounting I did all my law I did all my auditing did all my tax yangizwa emthimthini kwena nokwazi ngaqeda ngaqashwa ngasebenza kahle mntanami ufuna ukukhuthaza manje khona uzoyibona lento engikhuluma ngayo asebenza kahle namanje uma ngathi ngibuyele emsebenzini ngingabuyele eAnglo Platinum ayikho into engangayithuli lapha makuthiwa kuthola incentive package sithola nje mhla ka 1 March was not less than 50,000 that was how many years ago 11 years ago nakho namhlanje ngineshow kuba ngaqhubeka shothi manje ngabe ngibonasa ku 100,000 now ngakubeka eceleni lokho thatha kusophaketheni lami nje just in case kungishubela la kwa business ngoba ngayiqalela ama business ami uma ngake kuthiwa kuyangishubela ngikhuthaza nawe njalo umuntu omusha osekhaya kakhulu osemakhaya ngakithi le koshowe le esiqhamuka khona ukuthi lalela ikhono lakho liyokuhlalisa namakhosi ngelinye ilanga ngayeka nokwazi ngayeka nje ngathi sengifuna ukuyiqasha eyintweni engayiqasha ngazo ubuciko bami bahamba phambili ngabhala incwadi azange ngifundele mina ukubhala incwadi italent nje lami uNkulunkulu awangibusisa ngalo engibongayo yena njengethongo lokuqala nabo bonke abakithi asebalala abangifisela okuhle bahlala enhlizweni kwathi hayi kufuza uNkulunkulu wakho isikolo zashe fuza yena so ngayiqasha nokwazi ngamtshela umlungu wami ngathi mlungu wami the next 5 years ngifuna ukuba sengihola imali engapheko yakho kwenzeka kwenzeka kwaze kwangaphezulu so ngifuna ukukukhuthaza ke kulokhu kwetalent lakho ukuthi ngiyazi ukhulumele bose upper sport isifundiswa graduateile nasekhaya futhi bakwazi kanjalo qhubeka ungayeki ukufunda kodwa at the very same time ungakhohlwa ukwenisela italent lakho eceleni ngoba kwazibani ngesikhathi elikhulu kuyenzeka likhulu ledlule ngisho le profession yabelungu otholti ngo8 o'clock kufuneka ususe emsebenzini ku traffic ustuck kufuneka uyochazela umphathi wakho supervisor ukuthi why icela leave awunaso ngesisikhathi sokuhlangana nabantu owazana nothandana nabo ngenxa yani yezimo zomsebenzi angukhululeke mntanami ngoba mina ngivuke ekuseni kanti wena beku ngiyakinspire yayizwa kodwa lengisho ngizwa kahle baba yeah qhubeka uyokhuthaza italent lakho kungenzeka langalimbe livele likubeke esigabeni la oyoyeka khona ngisho nomsebenzi wakho baba yini ke guys
Papa yini valelisa ke mama noma lakho lokugcina phinde bakhumbuze futhi ukuthi utholakala kanjani. Nisale kahle bafethu ngiyabonga kakhulu unokwazi Iqhawekazi ngiyatholakala ngiyaphokheka bafethu Ngena lapho gxila kakhulu lapho mntana. Ngiyaphokheka bafethu nje ungibizi ngoba yabo zonke lezi zinkondlo iningi lazo elabantu abasuke bebhukhile ukuthi cha mina nje ngisacela ungishayela lenkondlo ethi ngisacela ungishayela lenkondlo ethi so ngiyaphokheka nje unokwazi lapho ku Instagram wenze sure ukuthi uyamthola unokwazi_937 ku TikTok unokwazi Iqhawekazi ku Facebook unokwazi WhatsApp niphinde ningi-WhatsApp uma ningibhuka 079 455 6270 u079 455 6270 lapho uyangithola na ku WhatsApp bafethu kube kuhle konke enkosini sambulo amen 079 455 6270 079 455 6270 isikhathi esiningi ke uma ngabe siseinkundleni zokuxhumana siye siyisebenzisele ukuadvance kakhulu ubuciko sikunikeze necontent nje yobuhle besintu nginesiqiniseko ke kodwa futhi ukuthi awuzothi musu uthola the personal number yomntwana bese uyayihlukumeza wena ufuna ukuqhubeka emidlalweni bese kade hayi sikuzwile umavunda lapha kadeshelela umfoshanga lapha sesinathi sitsheko manje umqome ngempela ushanga fusaki yangithi ngithini kuwena ngithi fusaki ingane if serious ifuna uqhuba impilo yayo yiyise phambili sisacela ukuyikhulekisa siyise phambili uma ngabe ukuthi khona okuvelayo la engaqasheka khona ingowesifazana kunama events akhona amaningi enzakalayo lana anziwa abantu besifazana thola ama performances akhona adinga abantu besifazana ilapha singathokoza khona ukuthi ingane uyiveze lophawini iqashwe lapha nami uthola ithuba but nje leyo ukuthi hayi nomba ngitholela ukhosini eyimuhle nkosazana ngiyakubuka lapha ngizonga screen record for shit asula so ke ngoba siyahlupheka mina nje yami nami ngifonele kumina nokwazi fonela kuphela makuthi inombolo yakho ikhona efonini yami mawungenayo nje nawe ukungizame le enye number enginganayo yakho uzovela ithi number base ngoba laba hayi laba kodwa lezi nkuzimana ngalezi hey laba kodwa laba semva kwabo vele umntayina mavundla isaca sakho umnyama mazenyafo sakhe uzubona ngiyazazi mina ngezwe ukuthi angimohle usungcomela hayi Sabakhulu ke bafethu kulandondo siyabonga futhi mavundla kuyangithokozisa ke ukuzwa izeluleko kubantu abanjengawe kuthina nokuhle ke nje enibhekane nakho kungaba isifundo ke kuthina siyabonga kakhulu kusho ulindo kuhle wakwaNcoba awodwa nokwazi kusho unkazikazi congratulations kusho uManono Cele Apple Sports sweet ngakithi lapho kusho ucela inhlanhla ucelayo wakandlovu goodbye kusho uNgwenya Brandon respect to you mavundla kusho ke uNontobeko uNtobewu akahlengwa ngesikhathi ke uBrian Hadebe uthi sengizeke ngathenga idatha ngijaha ukubona lentokazi ngapha awudoda siyabonga Hadebe uphathisa ke ingane ngesiyezi mavundla kusho usanele makhaya kulungile siyabonga intaba namaqhuba ngakini nokwazi kusho sipesihle wakamemela ngivale futhi ngaba u5 la awusukaneni madoda ke ake ngibabele kona kwasamanyambose iseduze kakhulu lapho ke nkosazana wena ke nje usungathi isikhathi sakho okhangasa amanzi ngisho ngosipola medicine ngesikhathi ke uScash uthi ke awusuka winsizwa kodwa vunda kade ngikiye kade ngikiye sakodwa mavundla wena ngisho kumhleze yangithuka awuvulazi bengifisa kakhulu ukukhuluma nawe kuyinto emqoka kakhulu ke ngidingezela uleko nje zakho ngithinte lapho stofu kulokhuzane ku inbox mhleze uthi night nokwazi ingabe kuyezwa bese ke ungakhohlwa oduma kuthi khulula ke ingane boqeda siyozikhohlwe ijongo la koduma kuthi awusiqinisile uthi ke usiphola ungakhohlwa inhlonipho nokubazisa abantu ngalokho uyoya kude ngempilo ukugcina futhi ke ola sisibavalelisa nje kwazi wazikhupha ke zeluleko ave kukuhle ke ukwakhiwa komuntu osephumelele empilweni kusho kumbukelwa mfoka Hadebe inkosi mavundla kusho uDuduzo okay T Valentine uthi impela ke ngakithi lapho mavundla mfowethu usemsakazweni ke xolisa usuthuka inhlamba ngiyaxolisa ukhweze ngiyaxolisa ke sorini ke kusho umlula mpasithole basemva kwabo guys papa yini kathini manje hi papa yini guys Thixo alondoloze amen